Impohlwa umuntu ongaganiwe akawukhola kuthiwa khona uphuma khona umuzi awakhe uma ephuma yena siqu sakhe kungabe ukuthi kuphuma umndeni wonkana. Angikuphinde, impohlwa umuntu ongaganiwe ongenawo unkosikazi akukho ngokwesintu sethu, akukho la kumphoqa khona ukuthi akaphuma umuzi noma abethiwa lowo muzi usho umuntu uthi engakanani izomxhophela khona elo khaya kuyamphoqa. Uma nje engena nkosikazi ayikho i-umbrella yesibusiso, awekho amakhehla angawabikela athi wakhombisa ikhaya ongelawo ngoba lingaphansi kwabani lelo khaya li-own ubani. Yona inkosi embekile itshelwa induna nenkathi induna izothela ilethe intela. Asikhulumi ngabantu abadayisa umhlaba, sikhuluma ngokubekana nje kwasemakhaya. Ukuthi ibiza induna yomthelela enkosini nje kuthelwa intela, kuthiwa kubeka ubani uma ukuthi akanankosikazi. Uyayizwa manje la ekhona eyinkinga khona. So ke ngisekuthenini kahle kahle lento sivamisile umuzi wethu umuntu hayi inkosi embona nginomuzi wami lapha kodwa yize ngakagacelwa noma mhlawumbe ngakathathi ngakhomba indawo kodwa nje ngathi ngisayithe ngakho umuzi wami kusuke sekuphambene ngokwesintu sethu. Akukho la kuthiwa khona ingane yomfana iphuma umuzi wayo ihlazo ichilo ngisho kwelamathongo ngoba lo muzi uthi uqala wakha ebequestionana amakhehla ukuthi lo muzi wakha ngaphansi kwabani, ungukabani, owani lo muzi, uwakha nobani, ungubani wena. Yayizwa manje isintu lesiyinkinga kakhulu. Baphi lamantombazana lawafunde kakhulu ehleze ebhala isingisi la isintu sicindezela abantu besifazane tontonton. Ngalenkathi isintu sithi uma ugana unkosikazi ngisho ngambamba nendoda akahambe olanda inkomo kuba azohlawula geze lo muzi noma esezela ingane eqhubeka uyondle. Hayi isintu asimcindezeli wesilisa ekhipha inkomo ezu11 wadela konke engenayo lutho engenamoto ihamba ngenyawo wakhipha inkomo ezu11 wayidela wahambisa izibizo walungiselela umgcaco abakubali konke lokho waphinda wayondla lengane ayilethe kuleli khaya bese ibamba nendoda sithi isintu akahlale naye uyixoshelana akacindezelwe lapho wesilisa. Kodwa mase kuza ngakubona hayi isinto sakhe lasicindezela abantu besifazane nje umuntu wasidala ke mina ngisasifuna ukulinaka indaba yazo ngisho bebhala lapho kwaThaba babhala message ende engaka umuntu echaza ngesingisi. Ithe yami inkulumo uma uyindoda uphuma umuzi wedwa awukho lo muzi kwelamathongo, awubusisiwe lo muzi, awuna umbrella yesibusiso ngoba kwelamathongo umuntu ophuma umuzi umuntu oganiwe ononkosikazi nakhona ophuma ngesibusiso sendlela ukuthi baba ngicela ukunweba ikhishi nalapho uzofike khona ukwazi ukukhomba ngikwakhela ikhovana lakho baba uyokhona ukwazi ukukhomba ukuthi nakho la ngikwakhele khona ingane yami. Bese evuma kahle ubaba mesenyukele emsame cha nanga umntwana ngimkhombise nalo ibala lapha azobeka khona kunye nomlobokazi wami wala ekhaya. Bayokwakha lapha na ke emakhehla sebeyahamba njengamanje bayokwakha lela khaya beliphathe kubikwa ngala. Ngakho ke akukho lapho kuthiwa khona ngokwesintu sethu umuntu nje wesilisa uyawazi wakhe umuzi wakhe engaganiwe. Owesifazane uma ngabe engagananga ephuma ezibekela inxiwa lapha nezingane zakhe usuke ngakho umuzi wakhe kepha usuke akha ikubo. Uyawuzwa umehluko? Usuke ngakho umuzi wakhe. Imost yezinsizwa mangabe zakha zisuke zakho umuzi wazo ethi umuntu umuzi wami lo awunawo umuzi ungenawo unkosikazi. Lento iyafana nongeno awumngeni umakoti womuntu wakini ungaganiwe ngoba akufanele ube nonkosikazi ubungenaye. Mhlawumbe lenkulumo abantu abayizokuyizwa kahle ayiswa manje la inkinga khona. Akufanele ube nonkosikazi ubungenayo. So ke le ndaba ukuthi umuntu ayitholele amandla bese ephuma athenga inxiwa lapha bese zakhela akusona isintu uzenzela nje ngendlela yakhe futhi ngoba ezenza ngendlela yakhe nje akukho osikweni kuyinto nje umkhuba.
So isintu asicindezeli, asiyona indlela abantu besifazane abayicabanga ngayo. Kuwukuthi ngoba sinemithetho kubona, kuyingoba mabegana akusikhona emakubo, isemzini. Yingakho zonke iy'nkulumo sengathi ukuthi somgcizelelo wesifazane ukuthi awukwazi ukushiya la wawugane khona uthi uyadivoza. Ayikho idivozi esintwini. Akukhona ukuthi mhlawumpe lokho kuyini indlela yokuthi umuntu umekhishwa kubo uyakhanselwa ngenkomo yomncamo azovuswa inkomo yomxhoyiso. Uma ngabe sebuyela kubo kuthiwa akaye kwabani, thuyokwenzani, ngoba meya kubo laphana kulona ikubo lelana njengamanje, akulona ikubo, akasabhilongi lapha, akasahlangani laphana. So ngokwesintu sethu umuntu wesifazane umeganile ume ney'nkinga uyasuka ukwakhalela okhalelo noma kuthiwa bamxosha bathi abasamdingi, kodwa kubalulekile kuyiqiniselo nakho konke kufuneke ukwakhalela ikhaya lalapha aganele khona kuphela. So-ke akukho la kuthiwa khona indoda afuneka iphume yokwakha ikhaya ingenankosikazi. Ngokwesintu sethu kunjalo nje. So-ke abantu besifazane abayehlele mentality ethi ziningi kabi into egcinezela abantu besilisa kwisintu, abayehlele umqondo ukuthi isintu sabantu besifazane sibacinezela bona. Cha, ingoba ey'fundele nje bona becelwa imfundo. Amakhosikazi ayehlele emakhaya namhlanje asahleli ayazi ukuthi isidwaba siyagqokwa emakhaya, agqoka ibhlukwe, akhanga nomaphi, ekhaya kungenwa kanje, ekhaya kuhanjwa kanje, izindlu zigudlwa kanje, awudabula phansi neceke uma unkosikazi. Abacizelelwa futhi bayazi nje ukuthi banjani baganile bangamakhosikazi. Kanzakwethu ake ningicaciseleni, ake ninginikezeni ithuba kwezama-bookings nami uma ngabe ugcagcwa laphana kuwumshado wesintu. Ngibhukheni bafowethu, ngifike ngizoba khona ngikwazi ukuthi abantu ngibakhombe ukuthi kwenzeka kanjani, ukuze nami ngiyokhona ukuphila, ukuze nami ngiyokhona ukuthi kube nento engizoyibeka kwezami iy'ngane ukuthi cha nakho lokho esengikwenzile kuhambe kwaze kwafika la kubana nabakithi uqobo. Ngiyabonga ngethuba.